Izibongo zikaBhunu, Mahlokohla, ondatsha ngentamo, ohlokohla izimbiba zaphuma, zezubuhlakahlaka zaye zabanjwa ngudalade esangweni kwaZombodo wamagugu. Ngwane usona nonani, lokhu bahlaba nkomo bayehlikizisana. Ngiyayithathaphi inkabi engangongwane? Ngiyikhweze phezu komdimbi umlomo ufike ezulwini. Kwanela ulaka nekhaya nethafeni, cekushe kube sehlobo. Kuye kusuka amalangana. Sihlangu sinombele wenkomo. Ngwane emanzini ngimfanisa nesiziba. Ngwane endleleni ngimfanisa nevundlayo. Ngwane emthini ngimfanisa nomnyamathi. Ngwane embuzini ngimfanisa nesiphongwana. Ngwane enkomeni ngimfanisa nemtshivazana. Zikode likazombodo wamagugu. Lokhu luwagila amadoda amaqakala. Inyoni edlalela emahubheni ezintaba. Ingwane edla amathole ezinyathi. Ihlala uhlangana entanyeni ingane iciko sebuyahlangana. Umvemve wakithi ngeze ngawubeka emzaneni. Ngingawubeka kuzombodo wamagugu. Ngwane phansi osemnyango, osemsamo umthambekele. Umbhabha ngajozi lakhe. Nkomo zaphela izinselo ziye emzini wakho wasemampondweni. Uyadela mfazi wasesigombeni walibuka ijaha likandaba. Uyadela mfazi wasenyakeni walibuka ijaha likandaba. Uyadela mfazi wasemafutheni walibuka ijaha likandaba. Yoshoshobala ngesikhala esasishona ukhuzwa kamahlalela kenkosi. Uyadela mfazi kamashikashika walibuka ijaha likandaba. Uyadela mfazi wakwamkheli ngokubheka ijaha likandaba. Intumbelezi kaDlamini ethumbeleze futhi emahlathini emadokanyana. Uyadela umashiqela ngaphezu kobombo walibuka ijaha likandaba. Lugobe lukhulu lusihlalele lubizwe ngamaduna kaNgwane akubizela impi yesilungu. Uhle bengandlazi zaseshoba zona zimashoba ahlula udaka. Owadabula kulongwevu wayifulela indlu yasembabane wayifulela nezimpunga wenzela amadoda akhona ezoba mpunga. Izinkomo zaphela izinsele ziye emzini wakho wasemampondweni. Bayethe wena wasembu. Super Mlungu.